Yazi mina akekho ongibuzayo ukuthi ngilala ngidleni, ngiwaphuzile yini amanzi, yini engiyidingayo. Akekho ongibuzayo ukuthi ngingakwenzelani, unayo yini imali, ufunani, noma umuntu akubuze ukuthi ngingakwenzelani. Anginaye umuntu onjalo mina ongibuza lezo zinto ey'fana nalezo. Ngiyimi nje empilweni yami ngi-lonely, kodwa kunabantu abangisarawundile. Akekho umuntu oza kimi abuze impilo ukuthi unjani noma afone, ngisho ngikhala, ngihleka, ngikwatile, akekho umuntu ongibuzayo ukuthi khalelani, kwenzakalani. Akekho umuntu ongibuza noma ngihleka ukuthi wajabula kangaka, ujatshuliswe yini. Akekho ongibuzayo noma ngikwatile ukuthi ubani okukwatisile wakwata kangaka. Kodwa kunabantu abangisarawundile, abangithandayo, nami engibathandayo. Kodwa sekuyacaca ukuthi uthando labanga engihlala nabo kuyafana ukuthi angihlali nabo ngoba ngingedwa. Izinto engiyicabangayo ezami ngedwa, zami ngedwa. Noma kumele ngivuke ekuseni ngiye emsebenzini, akekho ongivusayo. Ngisebenza ubusuku bonke nemini yonke. Khala ifoni kuthiwa kanti ushayisa nini. Uma ngifika endlini akekho ongibuzayo ukuthi bekunjani emsebenzini, usebenze kahle yini, bekwenzakalani endleleni la ubuhamba khona, akukho okuphazamisile na, uhamba kamnandi. Anginaye loyo muntu mina ongibuza leyo nto leyo. Ngi-lonely, isigqila nje esi-lonely, hard worker, sebenza nje kuphela, qeda ungabongwa ngalutho. Mawulele akuhlukile nokuthi ulele wedwa ngoba ubanjwa umuntu, uyayiphendukela nje, phenduke engathi akunamuntu embhedeni kodwa ubulele nomuntu. Ya, impilo esiyiphilayo singamadoda. Sengiyafisa ukwazi ukuthi uNkulunkulu uhlalaphi, ngcono ngihambe ngiyohlala naye, mhlambe kungcono kuye, konke kuhamba kahle. Kodwa hhayi ukuthi ngifuna ukuyibulala, ngihambe nje ngiyimi ngiyohlala naye, ngiphinde ngibuye ngivakashe insukwana. Ya, nkabi yami, jongo elikhahlelanayo.